Emagumbini amanomhlaba ngiyabingelela uDlamini waseMpumalanga uMthandazi. Mbukelo khona ekhaya. Isithunywa mbukelo khona ekhaya siyamenza ukuthi umuntu aphumele empilweni. Isithunywa mbukelo khona ekhaya futhi siyaziveza kuwe uma sikhona. Isithunywa asifuni ukuphikisana naso. Isithunywa masivela kuwe mbukelo khona ekhaya sifuna ukuba usi-attende, wenze kahle ngendlela efanele because ezinye izithunywa mayihlambuluka kubantu. Lo ayithola phela umuntu ufunda isikolo, asimenze ukuthi isikolo asiyeke. Cha. Sifike asihlambulule, achubeke isikolo sakhe, achubeke nempilo. Isithunywa mbukelo khona ekhaya umuntu osuka bizelwe endaweni yamanzi. Impophomo, makhandlela, mhlawumbe ngaba isembatho esithize, mhlawumbe esigreen, esimhlophe, esiblue, esibovu, esishona ukuthi ebusuku mawulele waboniswa izinto ezikanjani manje izembatho ezikanjani mbukelo khona ekhaya. Isithunywa futhi mbukelo khona ekhaya uyasihlangabeza, ushisa impepho, ufuna umcakaco futhi ugeze. Ukhuluma ukuthi mhlawumbe wasithunywa sami makuvuleka into zami, ngifisa ukuba nemoto, ngifisa ukuba nelikhaya, ngifisa ukuba nenkosikazi, ngifisa ukuphila impilo engqono, imali kimi ihlale. Mbukelo khona ekhaya isithunywa sidinga ukuthi usethembe futhi ukholelwe kuso. Asiyifunde ebhedako, asiyifunde engcolile ini isithunywa mbukelo khona ekhaya. Lotho kukhona okubonayo ecebe kwakho banezimali eziningi ngapha nangapha beze lokho nalokuya ungakwenzi ngoba isithunywa mbukelo khona ekhaya asifuni ukuba ufake into kuso engavumelani naso. Ngoba siwumoya, sisebenza kuwe, sisebenza ngawe. Ivabisake ukuthi uDlamini kukhona wakini washona wendlula emhlabeni, wayenemimoya thizeni. Bese leyo mimoya yakhe iphinde futhi ibuye ichoose omunye kuphi la ekhaya ebaleni. Bese ubuthina indlela osikontrola ngayo izoba indlela ekanjani mbukelo khona ekhaya. Abanye sebabhemisa isidefo, abanye uphuza utshwala, abanye idrink, icoke, omunye sithanda kakhulu isonto, omunye isifutho, omunye ngelepophomeni kakhulu. Kusho ukuthi la kuwe sifike sayithola indawo yokuhlala. Yini esifike wasifundisa yona lesithunywa sakho. Ukula kubusa kukhanyisela uDlamini waseMpumalanga uMthandazi. Ngiyahlola online nge-video call. Zikhona iwasho la ukhona khona nje manje usayasizakala mbukelo khona ekhaya, impilo yakhe ilunga ibe right. Video call WhatsApp singahlola. Iwasho ngakupostela mbukelo khona ekhaya. Ufuna ukufika kumina ngiseMpumalanga ngikhona khona mbukelo khona ekhaya. Sithathe semfuleni. Sisuke lapha semzini wakho silungise inkinga zakho ekhaya lakho, bethele umuzi wakho, silungisele inkinga yakho, silungise ivini ebandla lakho. La ekhaya ke thina siyakhonza, kusazayibona. Inkosi inibusise.